Ngisehlane sikhuluma manje, ngingaphezu kwentaba ngidudula amatshe. Balungiphinde kabili mawubala amaqhawe, mobisa igama labo vele uthi amen. Maye, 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 ngiyababaza. She, mina ngicela uxolo kuwe mngani wami, noma kade ngingafuni ukulwa nawe. Mina ngicela uxolo kuwe mngani wami. Xola. Shwele, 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 ayilunge ngawo. Hey, ngiyasisinziswa nawe singalwa kusemnyango qindini umhlu. Indaba wangalala ngalesihlahla. Ayi, sengizamile yazi bhuti, ngise ngiyalala kodwa nje ayi, akulaleki kahle kahle. Into ekwenza ungalali kanti awukho right. Singasho ukuthi angikho kahle kahle ngoba yazi ey'nsukwini ey'ndlule, ayi bandla, ayi ave nginamaphupho nami engingawaqondisisi. Angazi, senginovele ngiphuphe ngibona izangoma. Hayi angitsheli ngezangoma, sikholelwa kuleyo nto la ekhaya. Kodwa bhuti, ngiyakwazi lokho ukuthi kodwa lokhu kune-meaning lento lena, like angeke ngivele ngiphuphe nje Hayi hayi ngezangoma. Esikholelwi ezangomeni la ekhaya. Abanye abantwana balele uzongitshela ngalezi ngezangoma ngalesikhathi. Hayi hayi ayikho leyo nto. Kodwa bhuti Ungasaqhubeki. Ngiyalibeka, ngilibekile, liyagcina. Asikhulumi ngezangoma la ekhaya. Kodwa bhuti, yazi lento ngicabanga ukuthi imayelana noma ngoba emva kokuthi ashone ila ngiqale khona ukuba namaphupho, like angeke vele lenze lento leyo, uthole ukuthi mhlawumbe ukhula ehlangana khona. Uzohamba uyolala noma uyolala mina. Abhuti. Ngoba ngathi uyahluleka. Uyolala mina. Hawu. Tshela ngezangoma into engasile. Maye, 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 ngiyababaza. Ngikhumbula wona mfethu. Futhi hamba kanjani? Futhi hayi hamba kahle. Ngiyaphila hayi. Ngize nendaba ejulile la, sengilanda into yokuqhwakela. Hayi. Hawu i-CV le yakhumbula nama-CV sasiwafakile lapha nseni. Aha. Hey ndoda hey. Wena ubenze njani manje? Phela cabanga ngifonele lokhu ngilindile phela. Wena bakwenze njani? Hayi mina ngithathiwe nje. Kanjani? Yabo namhlanje ngi-off. Kusasa ngiyangena nje kusasa lokhu okusayo. Hawu. Hey, angijabule ngenzi. Mina mngane wami ngoba bangangifoneli bathi ngibalinde bazofona bona. Usho nje? Abangafuni. Hayi shuthi lento yakho ivale ngenhlamba. Labe esasilole nabo esasibese nabo kuhamba kanjani kubo? Bathathiwe. Bathathi ngithi ngizokutshela iy'ndaba ezimnandi bathathiwe. Yimi ngedwa nje. Hey, shuthi kuyinkinga nje. Fanele ukuvakashela isangoma ngayo ngoba ngathi hayi solo kwashona uma wakho. Hayi mfethu ngoba ngathi awusazi phezulu ngicela ungcome ihambe. Kanti indaba wonke umuntu engitshela ngezangoma. Kuqale kwaba udadewethu, manje sekuyilo. Ayi, athi ngayifaki ekhanda le nto. Oh my God, siphalaphala intombi e-right. Yazi sine muhle ngathi uphume rush. Bamthandile nasekhaya bayamazi. Thando lwami for yena lo right. Inhliziyo yami.